Ungithembisile nje ifoni ethi izobe ikhona manje iphi? Cha baby ngiserious ayikho ngampela ngiqinisile. Usho ukuthi uyangidakelwa. Hayi akuyona-ke nje indlela yokukhuluma. Ya uyangidakelwa Sigedlembe, ungidakelwa serious. Bhuti hhayi wakhetha kahle. Hhayi kuyadliwa ntombi yakho bhuti angifuni ngingasho kuyadliwa lapha. Lapha kudliwa amaviyena, amarasheli, i-chicken. Hhayi kuyadliwa lapha, kuyadliwa. Angifuni nje ngingasho kuyadliwa lapha. Lapha kudliwa ngathi umcimbi ukhisimusi. Yabo lapha kuyadliwa bafo, kudliwa ngathi ukhisimusi. Eyi bethi bafo hhayi sengifisa ukuyohlala khona mina. Ngeke ngime nje into ekhaya. Bhuti kahle. Hayi ubhuti. Bhuti. Yini ungibizelani? Ubhuti. Ngiyacela nje ungangitsheli ukuthi noma ngisadinile indaba yemali. Ngaxolisa nje. Futhi-ke ngizokhokhela imali yakho uma ngingena yami eqolo. Hayi, mshanami. Yazi, ayi futhi yazi yekela, hayi. Hayi bhuti. Ngiyakwazi mina, awukho nje. Khuluma yini kwenze njani? Yazi into engabe yenza yini? Yini? Ukuthi uthathe ispeed ucente yonke le ndawo le ungiyeke mina ngiright. Wena uma ubuka yini into engangiphula umoya mina? Hey. Ngabe ngiyisho manje ngiyazi uxabana. Hayi mshana wami yazi kuningi ongakwazi futhi kuningi ongeke uzokuqonda. Kodwa ngiyabona uyafuna ukuyazi le ndaba eh? Ibambe bhuti kuyokusiza. Hayi ukahle wena mase uzotshela ukuthi ngenzeni mina. Nxifusek man. Kulungile. Mina bengithi ngiyasiza nje kuphela. Into wasiza ngawo ukuthi uhambe ngimfuna ngithi ubuyile izolo. Ya ubuyile. Hamba ke kuyena uyolunga ngisicefe mina. Hey ulele loyo. Futhi useyabhampa manje. Mina ngihlala nawe la. Kunomuntu olele ngalesikhathi. Hamba umvuse umtshethu umtshethu uvuswe yimina. Yho. Hello? Hayi, ukukhala kusizi. Sengingezwa kuwena. Hawu, sekwenze njani-ke manje? Ya, ya, sakhuluma. Ya, ngiyeza kodwa bengicela uza ntambama ungcono. Imali? Awu, hayi, okay. Yomuntana ntombi uyihlalele la. Bhuti, uyaphila? Hayi, mshanami, ufike nini la? Ah, khulula bhuti ngifika manje bengizochama ngizwa ngalutho. Oh, hayi, awuzwanga lutho? Eh. Oh. La ngala. Samsini. Manje bhuti yazi into le futhi. Yini manje le? Eh, enye into nje oyiphuzayo umuzwa kumuntu othandana naye. Hayibo, nikhuluma ngani? Bese ngitshela ngomdolofiya mfana. Oh, lento ephatha ubuculi bezozinye izividiyo. Le ngathi nama Eh, ngishona impela. Imali, isebenza kanjani lonto? Eh, ufike uyiqobe iqobe iqobe usifake emanzini ashisayo mase uyayilinda iphole mase uyayiphuza ke. Okay, ebese kahle kahle lento le yenzani kahle kahle? Into ungangishaya ke mina ngikhuluma ngalento. Ce mfana khuluma nibadala manje yini ngawo? Hey, Ufuna umuzwa kumuntu yabo umuntu othandana naye uzwa wena kuphela nje isebenza ngocansi uzwa wena kuphela akafune lutho nje enye into ezozwa kodwa nje uzwa ucansi nje kuphela. Ikhiwa phi lonto? Ikhiwa lapha phezulu esihlahleni. Hawu anihambe bashana bamnika. Sami kahle. Awunazo-ke bani nabami. Eyi. Hey zaphela inkinga zami madoda. Awuzwanga izwe kahle. Uyolanda. Mina indoda la khale sami isicathulo la. Phela yonke lento. Uzwe. Yo. Nalutho lento bafo. Ilameva nje kuphela. Nakhona nje hhayi ukuthi inomngozi. Ilameva nje kuphela mina ngakuhlaba. Alright mfam ngoba uthena mngozikhe ke. Habe. Ikhoba, ikho wena. Hawu, uthe nje wena mngozi, yike phela hawu. Ngabe ufuna ungene ingeni la, ikho wena. Inkinga yani manje ufuna ungene kuyona? Hawu. Ngabe baba kuthiwa lento uma uyika uba notwa umzimba wonke. Hawu. Ayikho-ke into enjalo. La bantu laba shuthe na Facebook indapho bona bengabi nayo twayi. Mina ngiyayikha le nto. Hayi bo njalo. Hey, Bamba la futhi. hey. Hey. Wethu ngishongo. Akho nje sengikhile. Nani pho? Akusa eh. Sazoba nalo uzobona. Yikho into enjalo bamba la. Hayi bamba baba. Hawu, ndoda. Ufuna ukubona umntwana elikhuluma ngalo mina sikhona. So, Ha. Ngibambe mina lento. Ya phela sami. hawu ndoda. Mina fa. Angidange ususaba yonke into manje. Uwe futhi uthe yili khona la mi. Manje usaba ukuqala wena uthe ikhona lento la. Namhlanje mfana bami amanqa ebusuku kuyonyiwa. Yolanda kuzomele ayijezele yonke lento eseyenzile kumina. Phinda ngicela imali. Funa sothi sikedle sikedle ngisho ngento ecijile. Athi uthi ngisho ngento ecijile. Athi uyangibamba ngisho ngento ecijile. Into angaphela phela idlala amantombazane. Ha. Ayidlalile nje abashana bami. Funa ukuyiqophisisa. Ushani eyi webantu. Kifi kifi sikedle masike ngisho ngento ecijile. Hayibo. Bahle usinde manje mina wawenze njani? Hayi bo. Owani usondele kumina. Awukhingi uhlehla ke. Hawu baba. Uhlehla kuzobanda nje. Hayi baba, into efudumezwa yini mina? Hayi hlehla. No, uzohlehla wena. Hey bafi. Ungangizwa kabi. Hayi baba, ungakuzwa kabi ukuthini baba, khuluma wenze njani? Hey bafisi. Sengivele ngitshela umdolo ufika kwabhuti lapha. Manje konakele. Bengicela phela bafo ukuthi ungifakise lapho noma ikanye nje. Hayi. Oh baba. Hayi baba, isikhathi amahlaya manje kusuka hayi baba, ngeke ngcono siwabone ekuseni baba amahlaya, ngifuna ukulala mina manje. Hawu bafo ngiyacela. Vele wena mpofu vele kuzoba kuzoba ngathi ujanisile. Hayi baba, ungizongijwayela kabi nezwa, awuzongijwayela kabi. Uzocima lokho izime ngawukhanyisa manje ukhanyisa ngenyembezi zakho baba. Mina ke phela ngikudidimise. Axolisa-ke bafo kumele usho nje futhi ungafuni ungisiza. Bahle uthini? Hayi, bengithandaza. Ngikusiza lokho futhi mfana wami hey. Hawu, nali ibhadi bo. Hey bo, kuyalingwa. Sihlala ney'limi. Awusondela nawe manje masumkanje. Awu baby, mfethu, awukahle ngisondele nje. Yazi baby, ube ngiyakwazi ukwenza bengizobuyisela isikhathi emuva. Ngoba shame, yabo indlela ongenze ngayo izolo. Ungaze ufunge ukuthi bekuma-trials noma bengathi khona umuntu ade uqhudelana naye. Hayibo, yabe ngingangelani manje? Hayi kahle. Ngiqinisile baby, ngiqinisile. Yazi ngenze ngazizwa kamnandi. Ngaze sapha cabanga. Hayi, ngiyajabula uma ube njalo. Nenjabulo yazi ibhala ebusweni awubheke nje. Awunjabulo. Awukahle baby, yazi angiklashisa. Hawu, yazi ukusmayela kwakho sina sami kona ongijabulisayo. Ngiyazi baba, but yo yazi nje manje hlezi ngihleka manje kuze ube neziqhomo. Abaziyo futhi bathi injabulo ibiza ukudumala. Hey, yabo ngalapho-ke ngeke ngiphikise uqinisile. Oh, yazi mama, noma usungajika la manje sengizokwazi uyihambela mina. Ukuze nabazali bakho bezokwazi ukufica ukhona nginabo. Cha, qinisile babe, angihambi. Ukhumbule ngeke uze uthole ukhiso ngiyenze wadela kabi endlini. Yabo ngalapho ngabe ngidlala ngawo izolo ngiqabule kabi. Yabo nje nomlomo wami ubuhlungu ngathi irabha nje. Hey, bo. Awukahle babe. Ho, before nje ngize ngihambe, sacela phela ungiphe imali leyo yokuba kwi-girls out. Khumbule phela nami ngifuna ukuya kwi-party. Hawu. Sigedlembe uyangizwa nje, waba isithombe nje. Ya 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 ngikuzwile. Ngitheni? Yolanda uthe ucela imali. Babe buka. Eh, manje usho ukuthi ungangiququda ubusuku bonke nje, ungiququdele imahhala. Hayi bo kahle wena ngiphi imali. Hayi bo manje wena uyangidayisela ngani? Hayi bo cha angikudayiseli sigedlembe. Yazini? Ngiye police station manje vele angakagezi. Ngifuna uba ubafunde ubazi abantu ukuthi banjani namhlanje. Hayi bo Hayi fuck off. Yazi wena ukungiduba kwakho ngeke ngenze ngibe nemali. Hayi bo. Umuntu wazasenkingeni la. Uma yazi angizwa kahle into esho. Uthini mina? Okay, ngiyachaza. Igama lami nguSne, angisewushantile. Hey, mana. Usho usonke lesikhathi wena ngitshela igama wrong. Into ey'cishe zibe kanjalo. Hey, hayi ngiyakuzwa Sne. Usho ukuthi wena imali why vele ungitshela igama wrong? Ngine ngakutshela njalo, so ngase ngikhetha ukuthi yena ngitshele igama engingesilo eli-wrong ukuze ku-avoid ukuthi sicefe and yeah. Oh, usho ukuthi unendaba nami. Hhayi akukho njalo nginendaba nawe. Njengoba ngikutshelile iqiniso ngoba ngiyakukhathalela and ngiyakuthanda Mphahlele. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa hayi ngikuzwela kubi. Hayi nje kufanele ukuthi mina ngisekhaya wena usesikoleni. Awu baby. Serious. Kodwa hayi hayi asiphume kule nto. Hey. Hayi mfethu mina igama ngikuthanda uma kuthiwa igama lakho uJezebel. Awu baby. Mfethu wena ngibafu. Mawuphi? Ungaqalazi ngemva kwakho. Hayi khululekani kade tata ngeke ngize ngisho lutho. Baba ubhuti asibize ekhaya and futhi akanamele kahle kahle neze. Okay, hayi ngizwa manje ngahamba. Oh before ngihambe ngifuna ukuxwayisa ngifuna ukunitshela ukuthi hhayi qhubekani ngothandeni ngeke ngize ngisho lutho. Futhi mase ngixwayisayo ngalo ngingakufaka ehlathini ngisho ukufaka ehlathini nompilo ngingakubophisa ngisho ukubophisa. Uthini manje? Bona impilo. Abantu akutshela ngani igama lakho uthi uba? Hayibo. Sine uthini baba? Hayi usale kahle. Usale kahle sine nompilo Chantel. Asifethu ukubuka ngami ngabe kusakaza phansi manje. Eh. Kodwa hayi angifuni ngizwe izandla zami sengihembe. Yini nabafana, anishongo ngani lento yenu mangiyiphuza ngeke uYolanda aze ngicela imali. Awu phela bhuti, uma ukuthi umuntu okhe ethanda imali ngeke uzumshintshe nje uzohlezi ecela imali. Uqinisile wena bafo. Bhuti, akusho ukuthi mina uma singakwazanga ukusiza akusho ukuthi ungasenza nje. Sizamile sahluleka. Lokho Yazi wena bashana bami, hayi ngiyanivuma ngalapho niqinisile. Yabo into yenu, hey iyasebenza. Bengazi ukuthi usebenza kanje. Yazi ngasho ngento, ngasho ngento, ngasho ngento. Yebafana ngiyiqala into enje. Hayi ngiyanivuma. Yazi umuntu ube ngincoma indlela yonke. Bhuti, omunye phela izolo ebusuku besho esandleni ubusuku bonke. Bonke. Ah, bhuti, into ongayisho le. Lofana lo. Hey ngiyapheda nini. Asibuyeleni endlini. Yini manje ufuna ukukhala? Hayi kahle baba ngidala kabi nje. Oh. Yeah.